Ukuganwa yiyo intombi yakwaShabalala. Lokuganwa yiyo intombi yakwaShabalala kwavulela amanzi okuthi agcine esenothando olukhulu kubo abantu besifazane, waphinde waganwa futhi yiyo intombi yakwaSigasa. Kwathi kusenjalo besadidekile abaningi ukuthi lo muntu ngoba kade engabathandi abantu besifazane sekwenze njani. Waphinde waganwa futhi yiyo intombi yakwaNgwenya. Makhathaleni benganakile futhi wabuye waphinda lokhu ayesedume ngakho, wathatha intombi kaMatimbane uNkosi, wagcine esenamakhosikazi awu-4. Yilapho-ke elabuye labuya futhi izwi likaNkulunkulu selimthola eseganwe ngamakhosikazi 4. Akhononda kakhulu ukuthi labafazi abangaka uzokwenzani ngabo, kanti uzothi ngelinye ilanga eyothandaza uNkulunkulu wavele wawuthatha umphefumulo wakhe wawuyisa phezulu ezulwini. Uma efika ezulwini wajabula kakhulu ukuba sendaweni enhle. Ilapho abona khona izinsizwa ezingcwele ayefisa ukuhlangana kanye nazo. Kodwa wayethi uma ezama ukuhlangana nabo abangcwele basezulwini kube khona ugange olumvimbelayo angakwazi ukuqhubekela aye kubo abangcwele. Yilapho-ke okwaqhamuka khona izwi elamtshela ukuthi ngeke kuze kulunge ukuthi uhlangane nabangcwele ngenxa yako ukuthi abafazi bakho bakungcolisile. Yingakho ngangikutshela ukuthi uze ungagani. Yilapho azwakala esekhala khona, ekhala ngaye umama wakhe ukuthi waze wangenza umama. Yilapho futhi izwi elamkhombisa isidumbu sakhe lapho sasilele khona esiguqweni ayivame ukuyothandaza khona. Wathi uma esibona isidumbu sakhe wasithola sibhibha amanxeba, sivuza igazi, siyisimbi kakhulu futhi sinyanyeka. Labe selikhuluma futhi izwi lathi, uyabona-ke ukuthi abafazi bakho sebekuyephuze waze wanjani. Onke lamanxeba abhibhayo abangayibo abafazi bakho uma besuke bekubanga bekudonsa ngapha nangapha, igema lami nami igema lami futhi leli lingelami. Waqhubeka njalo Shembe nazo izinhlupheko ehlushwa indoda engabonakali, engaziwa, ebonga phezulu emafini ezibizwa ngokuthi nayo inguShembe. Lowo wachaza ukuthi oShembe babe babili ngaleso sikhathi, uShembe okhuluma emoyeni ongabonakali noShembe lona phela ongumfokaMayikisi. Zaqhubeka njalo izinhlupheko zakhe uShembe kwaze kwafika isikhathi lapho le ndoda ebhonga emoyeni isimtshela ukuthi akahlukane nabafazi bakhe. Ilapho uShembe umfokaMayekisa ala khona aphetha wangena esitelekeni, etelekela lona lelizwi ukuthi ngeke ngivume ukuhlukana nabafazi bami behambe bayogana abanye abantu ngisaphila pho emhlabeni. Angeze kwalunga lokho. Kungcono wena Nkulunkulu obhonga emoyeni ubabulale labafazi. Ekukhulumeni kwakhe uShembe nakuso isiteleka ayesibambile kwaholela ukuthi angaphinde alizwe lelizwi limhlupha lathi ukuzithulela. Kodwa ekunyamalالeni kwaleli lizwi
kwaba nomthelela omubi njengoba phela wayesegulelwa yibo abantwana bakhe, befa nga-1 nga-1. Wagula umntwana unkosikazi omdala wahamba emhlabeni. Walandela futhi unkosikazi wesibili, wagula umntwana wakhe, naye wahamba emhlabeni. Kwathi kungasanakwe lutho kusabatshazwa umhlola, wagula futhi omunye umntwana wesithathu womunye unkosikazi, wahamba emhlabeni. Kwathi kusaphungwa lolo laka ukuthi ngabe kwenze njani, wagula futhi unkosikazi, umntwana kankosikazi omunye wesine, naye wahamba emhlabeni. Yilapho uShembe aba nosizi olukhulu lokushonelwa abantwana 4 ngesikhathi esifishane. Yilapho ayetholakale ekhala egone umntwana wakhe, elwa engasafuni kusondele muntu kuye, engafuni nokuthi ancwabe. Waze kwasiza bona abomndeni ukuba bayobikela umlungu weplazi ukuthi azokhuluma naye uShembe, ngoba babezwana futhi behloniphana kakhulu. Waze wavuma lapho uShembe ukuthi lo mntwana wakhe angcwatshwe. Eseqala nokonakala, inhliziyo yakhe yaba yimbi kakhulu. Yilapho ayesetholakala khona emthandazweni wakhe, ethandaza ngaso isankahlu, ebhekise kulo leli phimbo elihlale likhuluma emoyeni. Wayekethandaze ethi, kwenziwa yini ngithandazele iy'ngane zabantu, kodwa uma ngithandazela ezami izingane azisini? Futhi kwenziwe yini ukuthi uNkulunkulu ayekelele abantwana bakhe bafe? Yilapho-ke eyaqhamuka khona impendulo yezwi kuso isiguqo sakhe uShembe ayevame ukuguqa kuso. Impendulo yamangaza eyayivela kuNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wathi, angithi uwena ocele lokhu. Wazibuza uShembe ukuthi ngabe kwenzeka kanjani. Labe seliphendula izwi ukuthi, wena ucele ukuthi ngithathe amakhosikazi akho ngiwabulale, ngoba angeke uvume ukuthi ayogana amanye amadoda. Kodwa mina uNkulunkulu onesihawu ngeke ngabona ukuthi amakhosikazi akho anezono. Ayokhala kakhulu lapho engasakwazi ukungena ezulwini ekubeni ethathwe yimina. Kube kulukhuni kumina ukuthi ngiwathathe lamakhosikazi ngoba ngeke alibone izulu, kodwa ngike ngakhetha ukuthi unkosikazi amelwe yiyo ingane yakhe ekufeni, ngoba phela yona ingane yakhe imsulwa ayinazona. Esikhundleni sikankosikazi wokuqala ngike ngathatha ingane yakhe, nowesibili, nowesithathu, nowesine ngenza okufanayo. Washaqeka kakhulu uShembe ngokuzwa lelo lizwi ukuthi kanti imina engicele uNkulunkulu ukuba abulale izingane zabo. Laqhubeka izwi lilokhu limthuma laphaya nalaphaya, eyokhuleka ngisho nakuzo izintaba zokhahlana. Ehamba eshumayeza abantu, kodwa wayengenalo ibandla lakhe phela uShembe. Wayebathathe labo bantu abayise kuwo amabandla asezimishini, kodwa wayebashiya nalo ithemba ukuthi ngelinye ilanga kuyoba khona ibandla likaNkulunkulu, leli angithumele ukuba ngilakhe. Labo bazalwane babemukela lokhu kwakushiwo kuye uShembe, bese bengena ezimishini bethi, nceku yenkosi, siyokukhumbula ngelinye ilanga lapho yobe suvule khona ibandla likaNkulunkulu, sobe sesiphuma lapha sekulandela.
Naye umfundisi uMlangeni wayengabanye babantu ababeshunyezwe uye uShembe asala khona ezimishini. Njengoba uShembe wayehamba eshumayela wayehlabelela zona izingoma ayezithathe kuwo lamabandla obuKristu, lapho khona ayehamba eshumayeza abantu. Njengayo ingoma yakhe ayeyikhonze kakhulu lena yayithi wahazulwa ngenxa yami, iyona ngoma yakhe eyayinamandla ayikhipha ngayo amadimoni. Kanye nayo lena ethi ixilongo lezulu liyowuhlukunyiswa, wayehamba ehlabelela yona le ngoma lapho ayikhulekela khona abantu, ebasindisa ezifeni zabo. Kodwa okwakubamangaza kakhulu abantu wayengakhuleki egameni leNkosi uJesu, kodwa wayekhuleka egameni leNkosi uNkulunkulu lona owayekhuluma emoyeni. Leyo Nkosi wayebuye ayibuze ngaye uBaba. Njengoba nakhona ekuthandazeleni kwakhe abantu, kwesinye isikhathi wayesuke ebonakala ezithulele, abeke izandla ekhanda lomuntu bese kunyakaza imihlathi kungazwakali lutho, kodwa emveni kwalokho kuyoqhuma amathambo kuso isinqeke ebese siyahamba. Lokho kwakuye kumangaze abantu abaningi ukuthi ukuthandaza okunjani okuthandazwa yilo muntu. Kodwa ngenhlanhla yakhe wayesehlangene nalo ibandla lamabhaptizi, njengoba phela wayefuna bona ukubhapathiswa emanzini njengako kuyalelwa kuye uNkulunkulu ukuba abhapathiswe njengoJesu ebhapathiswa uJohane. Angempela saze safika isikhathi sokubhapathiswa kwakhe uShembe ibandla lamabhaptizi. Ilapho phela okwenzeka khona izimanga. Ngalesi sikhathi ebhapathiswa uShembe, lapho kwazwakala khona kuvunguza umoya, kuzwakala ukuthi umoya kaNkulunkulu sewugcwele yonke le ndawo. Akekho owatshela omunye kuso isixuku sabantu ababezobukela ukubhapathiswa kwakhe uShembe. Babonakala bonke sebeguqa phansi. Bafikelwa ukwesaba okukhulu, abantu babeyikhulumela phansi bonke le ndaba ukuthi ubonile ngalesi sikhathi kubhapathiswa uShembe ukhona okwenzekile okwesabekayo esingazi ukuthi siyochaza sithi bekuyini leyana. Njengoba kwabakhona ukushintshwa kwawo umoya, babe sekuzwa khona izwi elakhuluma emoyeni lathi, lona uyindodana yami ethandiweyo, ulahlekelwe yikho konke anakho egameni lami. Washiya amakhosikazi akhe labantwana bakhe, walahlekelwa nayikho konke anakho nemfuyo yakhe. Kunamhlanje uyindodana yami ethembekileyo, igama engimqamba lona kusukela namhlanje njengoba esebhaphathisiwe usengu-Izaya. Lelo lizwi lalikhuluma liziwa uye uShembe, kodwa ababekhona babezwa kona ukuduma kwezulu okwesabekayo ngalesi sikhathi uShembe esemanzini. Nakulo futhi ibandla lamabhaptizi zikhona izihlabelelo azithola khona, wazithanda uShembe wahamba nazo. uShembe lona ebandleni lamabhaptizi wafike wazakhela udumo kakhulu kanye nalo ugazi kubo abefundisi bakhona, nakuye umfundisi omkhulu uLesheha owayehlala khona eBoksburg. Njengoba uShembe wayethi mayishumayeza abantu bemuzwe, bephinde bathandazele besinde ezifeni zabo, lokho kwenza ukuthi ibandla lamabhaptizi lande kakhulu. Kodwa uShembe wayengakwazi ukuthi ababhaphathise abantu
ayibaphendulile ngenxa yako ukuthi wayengagcotshiwe. Kwaphoqa ukuthi kwehle yena umfundisi uLeshega eGoli azobhabhadisa abantu. Babethokozile kakhulu abefundisi bebandla lamabhaptizi ngenxa yako ukuthi ibandla lamabhaptizi lakhula ngesivinini. Babe sebethatha isinqumo sokuthi uShembe bamgcobe njengaye umshumayeli. Lapho abajabula kakhulu abefundisi emveni kokuba sebemgcobile uShembe, bebona ukuthi ibandla labo liyokhula kakhulu ngenxa yokuthi uShembe usenesikhundla, ngeke kusaba lula ukuhamba kwakhe. Kodwa ngelinye ilanga kwafika umbiko kuye umfundisi uLeshega eseGoli. Lowo mbiko wayeuchaza ngazo izimanga zakhe uShembe ukuthi usedlobe kakhulu futhi usenako ukwethusa ukuthi angagcina esemumphathi omkhulu waleli bandla ngenxa yabo abantu abaningi abashumayezile laba ababaza izimanga zakhe zokusindisa abantu. Lokho kwasekuyiso isethuso kubo abefundisi. Okunye okwasekwenzeka kwasekuyiyo imithetho ayiseqhamuka nayo kulo ibandla lamabhaptizi, njengayo imithetho yokugungulwa kwezicathulo uma ungena endlini kaJehova uNkulunkulu uzodumisa. uShembe wayekechaze ukuthi phela uNkulunkulu umuntu omkhulu futhi indlu yesonto iyindlu yakhe, ochaza ukuthi leyo ndlu yesonto ingcwele. Kungani khona singena ngezicathulo endlini yomuntu omkhulu kangaka? Lokho uShembe wayekusho bese kufakaza ngawo amavesi ayesebhayibhelini. Bathi besathuswe yilokho waphinde waqhamuka nomunye futhi umthetho wakho ukudla. Wathi kungani thina uma singabantwana bakaNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba sidle ingulube? Ngoba phela ingulube ubhaliwe nakulo iBhayibheli ukuthi uma ngumntwana olandela uNkulunkulu ongumenzi wezulu nomhlaba awuyidli ingulube, kanye nabo onogwaja nobhabula nezinkozi namalanda nothekwane nezikhova kanye nabo oxamu nezingwenya. Babethusa futhi kakhulu lowo abefundisi basebhaptizi ukuthi sengathi uShembelena uza neminye imithetho. Bathi besathuswe yilokho baphinde wakhuluma ngomunye futhi umthetho ukuthi ingani nakho kulotshiwe futhi khona eBhayibhelini ukuthi uma ungumlandeli kaNkulunkulu ungumntwana wakhe umenzi wezulu nomhlaba, ikhanda lakho alibinayo impuco, awuligundi, uyayekela nje izinwele zakho zikhule zibe yisihluthu. Nako futhi lokho wayekuthatha kulo iBhayibheli. Ilapho-ke abe esenyathela khona emsheleni uShembe. Abefundisi bahlangana ngamakhanda. Ilapho ngelinye ilanga yena umfundisi uLeshega akhuluma ngesizotha kuye uShembe kanye nalo lonke ibandla ukuthi Shembe kasikhulule, ngoba thina amabhaptizi sesikubonile ukuthi usuka ezulwini, thunyiwe kuye uNkulunkulu. Kodwa lokho akuthume khona uNkulunkulu kuzomele sikukhulule uhambe uyokwenza, ngoba akuhambisani nathi thina amabhaptizi. Thina sibizelwe omunye umsebenzi. Hamba Shembe, uNkulunkulu wakho mkhulu. Bamvalelisa ngesizotha uShembe, bajabula lonke ibandla. Abanye babedumele bethi, awu, isiyahamba inceku yenkosi.
Phela umfundisi uLesheha wayekwazi kahle ukuthi lokho kwakungaba nomthelela omubi kangakanani ukuba khona kaShembe lapha ebandleni lamabhaptizi, njengoba phela nalo ibandla lamabhaptizi laliyenye yezingxenye zazo izimishini, njengoba lalifike nabo abelungu. Laba belungu babengeke bevumele izinguquko ezazobe ziqhamuka nalo ikhafula elingusheya.